Awungixoxeleke Mzulwini mfowethu. Eh phela sesihambile ngayibona le nkosazane noma ngahlangana nenkosi. Awungixoxele ngoba phela mina ngiyazi ukuthi njani. Uwumuntu onjani nje uma uyibuka ke usuyibuka ngehlo lamehlo. Ah wena nkosana yami. Eh intombi. Usho ukuthi ngikhethile mfowethu. Intombi leya nkosana yakhiwe. Usho nje yakhiwe nkosana. Intombi emhlophe. Ima ngingaqhubeki kakhulu. Usho ukuthi ikhehla phela sengisho phela ungcobo. Uyathokoza uyibona. Thokoza. Thokoza nkosana. Usho ukuthi Thokoza. Ngivukile lapha. Yabona lapha nkosana. Kodwa intombi zizonke zesigodi. Ngiyazi nkosana ukuthi yabona leya ntombi inolimi layo lodwa. Ivalile lesigodini. Yabona-ke lapho mfowethu. Yabona lapho mfowethu. Ngifuna ukuthi ngithi ngeke ngiyiphathe. Yabona uma usohlangana namakhosana nesisa amakhosana nje. Nkosana. Ngeke ngiyibambe la. Nkosana. Eh Mzulwini ndodana. Nkosi yami. Kuyangithokozisa ukuthi ngiphinde ngikubone useduze nami. Ya uyabona njengoba indodana yami ingaboni nhlobo emehlweni. Nkosi yami. Iyadinga ukuthi eduze kwayo kube khona umuntu onjenganawe ozokwazi ukuthi ayicathulise kukona konke ezabe kwenzeka ebukhosini. Eh wena ubaluleke kakhulu empilweni yale khaya, empilweni yethu nje kahle kahle sisonke uyimina indodana yami nendodakazi yami ngokunjalo engiyithanda kakhulu. Indaba ezimbi. Ngakho-ke nawe-ke sewuzenze ukuthi ngikuthande kakhulu ngale ndlela yokuthi Kukona konke noma ngathiwa ngikho uwena umuntu okwazi ukubona ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Nkosi yami. Ngiyakubonga lokho ongenzela kona ndodana. Cha, kubonga mina Ndabezitha. Kuwumsebenzi wami ukuthi ngivikele leli khaya nako konke okukhona kulona. Ndabezitha. Ya ndodana, njengoba kade sengike ngakuchazela ke kukona konke ngakuvezela ukuthi into ime kanjani. Umfana wami phela lo angathi ithi kukhona umuntu asemtholile afisa ukuthi asondelane naye. Ngicela ukuthi kube uwena futhi ozokwengamela into ezikanjalo. Nkosi yami. Ungibhekele ukuthi izinto zihamba kanjani akuyena umuntu ozoncela mhlawumbe umbuso wethu la ekhaya uyazibona into ezinjalo. Indaba ezinhle. Ya ungibhekele nje ukuthi isimo sihamba kanjani. Uthi nje ngelihlo kuphela. Nkosi yami. Ngobe sengizwa ngawe ukuthi into ime kanjani ngoba ngiyambona lo mfana ukuthi cha uthathekile impela yena lesuka khona. Indaba ezinhle. Ngiyakubonga. Eh zingane zami. Ngapha la. Eh ngithemba ukuthi sekuze kwafika lona-ke lolo suku lolo ebekade sililindele. Yebo-ke mhlawumbe nizoba nokudideka uma ngithi ebekade sililindele ngoba bekade ngingakanitsheli. Kodwa-ke namhlanje ilona usuku lolo enginithumela ngalo. Kuyona phela leyo nkosi kade sengike ngakutshela ngawo ndodana yami. YaseMaboveni. Uzobe sewuhamba naye-ke udadewenu lo. Akazosala. Eh nizothi manifika lapha nifike nikhombise ukuziphatha ningafiki ningiphoxe. Nikhombise ukuziphatha kube khona ukuzwana nithandane. Eh njengoba kade kungizulwini-ke okade ebheke wena ndodana. Laphayana ke sekuzobe sekuwudadewenu kozabe seyiso lakho. Kukona konke oza kukudinga, uyena ozabe seduze kwakho. Angikaze-ke ngizwe kuthiwa beninomsindo la ekhaya kodwa ngento engiyilindele, ngilindele ukuthi kube khona ukuzwana, nithandane, nilalelane. Uma ngabe kukhona into ayicelayo, ungamzibi, umnikeze indawo yakhe, umhloniphe phela ukuze nabo bezabona ukuthi cha, iy'ngane zandawonye lezi ziyathandana. Lana yakhona-ke kuyafana nokuthi ngekhaya, nifike nizikhululekele. Yebo nabo bazanitshela uma nifika kodwa-ke ngokwazi kwami mina, hhayi akuyona indawo engiyazela into ezimbi ezenzakalayo. Nina kuzabe kuwukuzishoba nje, niziphathe kahle, nibe iy'ngane ezihloniphayo. Siyazwana? Yebo. Yebo mabholo. Ndodakazi, ngisacela uthelele ubaba amanzi kancane aphuze. Hello. Hawu Sipho, waba phasi nje uright? Angikuva nje kahle. Ngiright empilweni Sne kodwa ke umoya wami wephukile. Hawu. Yini? Kwenzenjani? Kwendakaleni? Mnganami, ngisacela ukuthi ungakhohlwa yimi nangephutha ngiyakucela. Hayibo. Yini indzaba kwendakaleni? Ngiyaxolisa ukukwazisa ngo-last minute mnganami, kodwa-ke ngiyahamba endaweni kunohambo oluphuthumayo nje olungithathayo. Hayi Sipho, khuluma nami kwendakaleni? Nami bengingazi, bengingahlelile. Ngicela ukuthi wehlise umoya. Inkinga nje zomndeni eziqhamukile eziphoqile ukuthi ngihambe. Kwentenjani? Uthini kahle? Nami bengingahlelile mnganami. Kube uhambo nje oluthe bhudu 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 lwangifica nje inkinga zomndeni. Bengingazwani iy'nhlelo zami ngiyaxolisa kakhulu mnganami. Hawu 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 ngeke ha kuyothi mate kube nginini hayi tobuya Jesu soloku uhambile hawu ngeke Sipho. Angizukwazi ukukalela isikhathi manje nami ngiyakangazi ukuthi ngizohamba isikhathi esingakanani njengoba ngisho nje inkinga zomndeni engingazazi ukuthi zizophela nini kanjani futhi. Ngisacela ukuthi wehlise umoya nje ungibekezelele. Hawu ngeke Sipho ngeke hayi bo mina ngitoba yini nje nasekuthiwa ngisakhulumi nawe hayi Sipho ngeke awuqale phasi ucabange kahle. Ngiyaxolisa yazi ukuthi siyagcina ukukhuluma namhlanje ngesizathu sokuthi la ngiya khona eyi kusendaweni esezigodini i-network ayidonsi nje kwakona so ngiyacabanga ukuthi asinayo indlela yokuxhumana ngiyaxolisa. Hayi kulungile mnganami ngeva futhi nje ngiyavisisa kuyo konke lo songitshele kona. Mnganami ngiyasazi isimo sakho ngiyakucela ngiyakucela noma ngabe kuthiwa ngikude kangakanani ngizobe nginawe ngomcabango nangenhliziyo ngicela nje ukuthi ubekezele ungakhohlwa ngiyakuthanda mngani wami kakhulu. Hayi ngiyakuthanda nami. Sne. Yebo. Umamkhulu uthi angikucele ngale. Ayi uyazi wema yazi ngikube ngijahwa yinkomo. Ngithi ngithi iqhamuke ithi ngazi uyayibamba ngempondo. Yabo kanje. Ngayithi ngayithi. Kuthi gqizi ngekhanda. Mfana wami lento yenzekile nje ngempela mfana lolihlala nje lelo lishoyo. Ema bengiyibambe kanje kanje ngempondo. Impondo impela esithe. Ngayibamba kanje. Ngathi ngifuna uyibambe nje. Ngathi qhu. Ngathi qhu. Avele yafa ngakubona ngenkunzi. Sengiyibambile yabona mayisisiwe. Sifile. Ehhe. Hey, fu ngonya ngenza Hayibo. i-showcase ukuthi ayiphele. Hayibo. Qedile. Hayibo. Nenkomo. Eh. Phelile. Hayi bo mntana Phelile. ngiyakwazi phela wena wena nje unamahlaya kabi nje Ah, wena. mama. Ngiyakwazi nje wena lokho ikhona nje ngempela. Uqinisile lento oyishoyo. Usukudlala mama. Hayi, akazi yenzeka phela into enjalo. Buka, buka ma. Hayi bo. Yabona ephupheni lami. Hayi. Bengidla lokhu kokugcina. Eh. Bengidla lokhu kokugcina. Ngoba Hayi ngize bo. ngize ngathi ngithi abona ngisangijaha. Ehhe. Ngize ngashaya ucingo. Hayi bo kahle Ucingo bo. lwalapha muzi lwalapha kula muzi lo mkhulu. Ehhe. Ngishayile ucingo ngijombile. Yeah, shona ngale. Hayi bo. Uyakwazi ukujomba engilandela. Ehhe. Ngimana nomuntu ayikho le nto ngibambe. Hayibo, uyazi into nje yazi nje mfana wami nje sizakukhumbula nje kabi nje ngalento yakho nje namahlaya akho. Sizawathathaphi nje manje? Mina ngithi amahlanga ngi-serious. Hayi, ntombi sizakukhumbula nje. Yazi sihlezi sihleka nje phela le khaya nje kunawe nje. Ah man. Sihlezi kumnandi nje manje sizakukhumbula phela manje mase sowungekho. Ah yakona amahlanga ngisuke ngi-serious. Usho kanje? Serious. Ah, ngiyakwazi wena. Kunento manje ngifisa ukuthi ungichushise kuyona. Ayikhuluma ke mntanami ngilalele ke mntanami tuza neziphi mntanami namhlanje. Kunosisi manje sengimbonile. Muhle indlela eyisimangaliso mabesho. Phimbo lakhe limtoti lingenza ngizizwe angazi angazi mali ngenza ngizizwe ngi-special. Manje ma angazi ukuthi ngenze kanjani ngicela ungikhulise kungichushise njengomama njengomuntu wesifazane and usufana noma kumina njengoba ngalahlekelwa uma ngimncane nje wasikhulisa ngendlela yokuthi size sibe bangaka. So ngifanele ukuzithatha iziyalo kuwena. Hayi ndodana, ngiyayizwa lento oyishoyo ukuthi khona intombi osuyibonile. Okumele ukwazi indodana ukuthi kumele ungakhohlwa ukuthi le khaya singaba sebukhosini. Kumele uyibheke futhi intombi leyo ukuthi ingumuntu onjani, iziphethe kanjani. Ungalethi nje noma umuntu onjani. Futhi kwawena kumele kwawena uzazi ukuthi njengoba sewuthatha lesinqumo nje uthatha uqonde phi la uqonde khona. Ungathathi isinqumo kanti kwawena uqobo lakho awukakacabangi kahle. Ngoba le khaya uyazi le khaya izinto zenziwa nje ngokuqonda ngoba isebukhosini. Azifunakali izinto ezingalunganga. Ngiyabonga kakhulu ma, iziyalo zakho ngizozithatha ngizisebenzise. Ngiyabona ukuthi endleleni yami izokwazi ukungisebenzela. Ma, nginombuzo lana. Mhlambe ikuphi okunye mhlambe izinto ezifana nezipho njenganezinto ezithandwa abantu besifazane noma engingakwenza kumthokozisa umuntu wesifazane ngishiye mina ngithi kumuntu wesilisa and akukho engingakubuza kubaba. Baba ngicanga ukuthi la madoda lawa amakhehla serious. Ayikho into engingayibuza kuyena. So ngiyafisa ma ukuthi mhlambe ungitshele ukuthi ngingamenzelani mhlambe njengoba ngizohamba nje ezobe isikhumbuzo kuyena. Hayi bo Sne kwenziwa kanjena. Kwenziwa njani? Kuthiwa Utokulimaza wena. Yini njalo into so idlalela kutheni? Ana kwenziwa kanjena. Dlalela Kwenziwa kutheni? kanjena. Yema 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 yema. yema. Umdlalo wani lo udlalani? Angidlali. Qanda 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 qanda. Nangu kumele aqande. Akushiwo ukuthi wena oqandayo, kuthiwa uyena oqandayo. Uzobona uzoqanda kanjani naye. Qanda qanda qanda. Wena namusa ayikho right into oyenza kuSinenhlanhla. Angiyithandi mina lona. Letha la wena Sine. Awukahle wena, awukahle. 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 Ngimdala nawe uqala. Anginandaba. Awukahle udlala ngomunye umntwana. Kushuthi ngekucandwe-ke phela, kushuthi ngekucandwe, ngekucandwe. Kahleni, ningalu kahleni. Kulungile phindile ngitokwenda, letha ngitokwenda. Akusheshe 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 akusheshe. Kumele uyokwenza itiye. Into lento yenza lapha. Engilambile mina manje. Angithi ubuya late lo ehlathini. Angazi nokuthi ubehlaleleni. Sekuvuthiwe kudla make ngikuphakela. Sabuza njalo sisi. Thina kade silambile. Hayi, kona ngikhathele kodwa na hayi sengikuchithile kwanamuhla. Kuzomele khona namhlanje uphindele ehlathini. Ngikhathele make, kodwa na hayi ngichithile mina kwanamuhla. Uphisana nami ke mawusho njalo. Uzokwenza lokho engikushoyo. Kulungile. Futhi uyokudla lapho ubuya khona. Ngaqala ukumthanda udali ngiqala nokumbona ngiqala Oh, nake ngikuphathele kona sithando sami okuncane. Uyazi-ke nawe ubonga okuncane ubonga okukhulu. Mina nawe sayi kude kakhulu yabo. Ngiyabonga. Uzoya nini ekhaya ngoba phela manje le nto yethu lesibonana kanje emgaqweni ayiyinkinga. Yabo. And futhi ngiyafisa nokuthi wendele lapha ekhaya. Yabo. Bese ngisengifuna ngiye nini lini? No baby wena mase uright nje. Uma usuzwa ukuthi nawe so ready ukuthi sesingaya ekhaya. Ayikho inkinga singahamba. Because angifuni ukuthi lesihlala la emgaqweni yabo nje awungitshele nje sesibonwa silesibonwa abantu nje njalo sihlezi sime emgaqweni. Hey bo kanti unamahloni yini ngami? No baby, anginawo amahloni ngawo, kodwa nje ngithanda ukuthi uyovela ekhaya. So baby, bengicabanga lana. Bengifisa baby sami seThekwini ke. Okungcono kusingakayi ekhaya because phela uyazi nawe ukuthi ngiyakuthanda. Kumele ngikwenzele zonke izinto ezimnandi. Uyabona? Engikangcono-ke siyeThekwini sithi nje ukushaya umoya kancane yabo. Hayi kade sagcina baby. So kusomele sihambe-ke. Ya sohamba nje simfuna sohamba. Unenkinga? Nginayo inkinga. Phela uyazi nawe ukuthi ngiyakuthanda. Bamba nasandla sami baby. Akufanele nana ukuthi ngabe ngithi bamba isandla sami, funa ngabe nawe uyazibonela. Yabo. Phela wena ngakukhetha kwabaningi. Uyazi nawe ukuthi baya maningi kanjani amantombazane lana. And maningi ngike nje mina baby ngikubone nentombazane endaweni. Yo hayi kuyoshuka ngempela. Ah baby ngeke ngiyenze le nto leyo. Uyazi nawe ukuthi uma ngase ngingayenza le nto ngabe ngiphoxeke kakhulu. Ngabe ngiphoxile nje ngempela. Wena uma ucabanga nje baby, uma ngase ungabona enye intombazane ihleli la ungaphatheka kanjani? Ngingashuba ngempela nje baby ngingabulala umuntu nje straight ngambulala nje. Hey plus ngabe kufanele. Ngoba manje yabona njengoba wena uhleli la ngiphinde ngihlalise omunye umuntu. Ngeke izibe right leyo nto. Ngeke nje ngeke izibe right. But ke baby umuntu ofuna uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yebo ngiyakuthanda sana sami. Hayi ngiyakuthanda baby. Ube right. Make, sacela ukukhuluma nawe. Ngingahlala? Hlala phansi. Ngiyabonga. Make, bengicela kwati ukuthi yini le ngaka lelikhuni lengayenda kuwo. Ngoba indlela mina longiphatha ngayo ayifani nendlela laba abanye lobaphatha ngayo. Make yati mangithi ngiyabuka ngimi la ndlini longayi esikolweni, ngimi la ndlini lowenta yonke imisebenzi labanye labangayendi bona. Mina ngisacela nje make ngenkulu inhlonipho ngiyakucela ngwane. Cela ukuthi ngibuyele esikolweni. Nami ngitokwati ukuthi ngisebenze ngikujabulise. Mhlawumbe angikujabulisi ngoba angikakafundi. Hayi ngiyakuzwa ukuthi uyakhuluma. Kodwa futhi ke angikuzwa nje mina. Ulungibazisele indaba ukuthi khona abangcono nabangekho ngcono abafundayo. Wena-ke nje uba ujaha isikole nje ufuna ukufunda akungitshela ukuthi ufuna ukufunda. Uzoyithatha phi ke uniform? Ngoba phela i-uniform ayikho. Anginayo mina imali yokuthi ngithengele wena uniform. Kusho ukuthi uzahamba kuye laphaya uyohlakula emzini abantu noma uhambe emahlathini uyogawula imithi le egawulwa lapha emahlathini bakholele kubona ukuthi wenze njani. Make, indzaba kungabe nginomusa loyo emahlathini ayogada imithi lemahlathini. Mina ngaso sonke isikhathi kumele kusebenze mina. Make ngiyakucela ngenkulu inhlonipho ngiyakucela. Ngicela kuye esikolweni. Ingane imali yabonomusa uyaba nabo. Mina yami. Ulokhu uzifanisa nabo nje labantwana abanye. Awuziboni wena ukuthi ena awusenabani. Bafa kudala bakho abazali. Ulungitshe indaba zezikole zezikole ubazi kade bafa nje utshela abantu. Banabazali babo laba banabondli babo ababondlayo. Wey, awukubuke. Akusekubi. Lekukhala la kutetema la kutetemela mina. Hamba la. Hamba phum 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 phuma nje hamba hamba. Hamba yo. Uphela le kude kade ngathi hamba angazi ukuthi indawo yakhe ikuphi. Unesidina nje futhi. Uqoqe izitulo zami. Ngiyabonga Tsatsi, ngiyabonga kakhulu. Kuhle lokwenta kimi. Nobe nje bonomusa bangakuboni ukubaluleka kwami lakhaya, kepha ngiyabonga Tsatsi. Nami ngiyabonga Sne, angikhumbuli ngikulahle. Kodwa uqinisile Tsatsi. Yabona ukulahlekelwa batali akusiyo into lenhle. Ungayifisi nawe. Sengathi nje uNkulunkulu angakugcina akugcinele nabatali bakho. Tobonga Tsatsi. Ngiyabonga Sne, ngicela ungisize ungazise. Ngempela ngempela kwenzakalani ngabazali bakho? Yabona lana Tsatsi. Eh bekulusuku lokuba Imindeni ihlangana. Bekungasho ukuthi nje bekuyi-family gathering. Make nababe bebaseswatini balungisa ukuthi bede ngapha ngobe babe bekaya emsebenzini. Um babe yena ngingasho ukuthi bekanenkinga yamehlo. Sisendleleni sisahamba athi babe ubona tinkomo nakashayela. Yabona nguye kwafika ingoma. Yathi nayifika angisali kwenzakala. Kepha ngaphaphama ngisesibhedlela. Nambuta ukuthi kwendakaleni unesi ngobe nguye bekalapha tuka lengoti washo ukuthi ncesi batali bami abasekho emhlabeni ngalelo langa lelo ngakusasa kwakhona bekutoba lusuku lami lokudalwa ingakho nje makulusuku lami lokudalwa angisakhuli sisi kepha nje akunankinga ngoba nomusa ukhona uyangivusa bonke lobuhlungu ngiyambonga ngaloko ngoba ubuhlungu bakhe bunginikete amandla kokuthi ngiphile nami unginikete amandla kokuthi nami ngelinye ilanga ngibe ngumfati ngingangiveli thatha ngangiveli Uyabona nje le nto le yenziwa nguNomusa itomfikela naye kubakhe bantwana. Mina nje nyalo ngiyakhona ukuthi ngitimele, ngiyakhona kwenta konke. Nxese, nxese kuzolunga. Thula kuzolunga. Thula, thula. Hello, kwenzakalani la? Kahle kahle njengoba akuhlangene nokuthi kwenzakalani. Ngibuza ukuthi kwenzakalani, ngicela ungisukele la kahle akuhlangene nokuthi kwenzakalani. Wena uzosukuma. Ungeke. Kwenzakalani? Khululeka. Uzoleka ube ungumsekeli wakho nje sonke isikhathi. Ungeke hamba. Ukhalela nje. Hello. Yebo unjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngikhona. Ha, kade ngakugcina yazi. Kade wangigcina? Yebo. Awu Sipho. Ubani yena lo? Hawu. Sipho wakephi lo? Sipho phela mina ungiphici. Noma ngathiwa wahamba kadzeni, awungiphici nje. Kushuthi usuyangazi ne? Mina ngikwati ngisho noba ubheke kuphi nje ngiyakwazi. Awu phela seside lesikhathi ngihambile mningi leminyaka bekufanele ngabe usungikhohliwe. Kanti-ke hhayi akukho lula kona kukhohlwa shem. Uyafuna ukuzwa ama-good news? Yeah, ama-good news. Wake waba nema-bad news kodwa wena. Ama-good news athi Sipho uyabuya. Oh! Serious ngiyabuya. Oh my God, ubuya mbamba. Ngiyabuya, angazi uqanda ukuqonda ukuthini umbamba but mbamba, thana mbamba, khona ngizokuzwa. Hawu, ubuya serious? Yes, ngiyabuya. Oh my God, ubuya ni? Ay, ngifuna ngicela ukuthi ubuya nyalo, ngiyacela tu. Ngeke ngize ngikutshene ngesikhathi kodwa kumele ukwazi ukuthi wena ngiyabuya. Ngicela ungitshele ngiyacela tu. No, ngizobuya kodwa maduzane. Hayi akusenandzaba-ke ngiyabonga if ubuya. Cabanga ngoba phela like network ayidonsi la phezulu entabeni ngihleli khona nje. Yeah, but then hayi ngiyabonga shem ukuthi uhambelwa entabeni just for me. Phela wena you special. Yeah, that's what friends do. Of course darling. Ngikuphatheleni mangibuya? Okay. Yo bona kuyabita ne but ngicela ungakhathali. Okay, yazini ngoba la kule ndawo engikuyona khona iy'nkomo ney'nkukhu ney'mbuzi zokuphathela iy'mbuzi. Eh ngicela ukuthi sende ukuthi uphathe inhliziyo yakho lemhlophe nje. Ha ha ha, ufuna inhliziyo yami? I don't trust you. But you have to. Eh ngizoze ngibe nenkinga izophinde ihambe i-network bye bye. Bye. Bye bye. Bemnandi ukukhuluma nawe mngani. Nami ngiyajabula ukukhuluma nawe mngani. Bye bye. Bye. Sawubona Sne. Unjani Sne? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uyaphi Sne? Hayi ngisitolo. Oh, okay. Hayibo weSne. Besuzile ngenkosana. Nkosana? Eh. Hayibo kwenzakalani ngibani yena yena lo? Angimazi. Hayibo awumazi omunye nje uguy wale ndawo yeno right ofuna amantombazane nje kakhulu. Sure, ufuna mantombazane? Ayamfuna futhi awazibekile phansi ave right muhle. Nami nje hayi ngizibhekile lapha. Ah mngani. Awusasho. Hey, kumi kanjani ke kuwena nje usufikile nje le ndaweni ukhona uguy osuke wambona? Hayibo mina, yo mina kwami kulukhuni ke nje nokuya esitoro nje nakhona nje ngiya ngenhlanhla. Ngihlale ngimatasa lendlini. Oh, kodwa hayi asithembe uzomthola. Hayi asithembe njalo kodwa hayi angicabanga sisi ke ungipheletele hawu ngafa kubhoreka la ndleleni. He, angisakucoceli phela. Hayibo intoni futhi manje umngani? Uyabuya phela mnganami. Oh hayi ngiyakuzwa mngani. Kodwa nje uma ucabanga umngani wakhe akabhekile lutho nje kuwena. Umngani womfana nje angavela umngani nje akabhekile lutho ngempela. Unemona? Cha nginawo umona mngani. Ah, unemona yini? Hayi bangeke nje ngikudlela umona wena. Udowendani ngoba ngilento lo yendako phela nyalo. Angikudlela umona mnganami. He lokubalekile ukuthi uyabuya. Hayi ngiyakubona uyaglow impela uyabuya umngani. Hayi ngiyakubona. Hey hayi asazi uyabuya uPrince nomngani wakho uyabuya. Kusho ngizothatha umngani wakho loyo uPrince wami. Hayibo. Sidophela mnanzi ya. Yo. Ey akuchazeki. He, phela mina ngingumSwati sisi, ngenteka nje but ngithatha bonke. Hayibo ungayisho nje lento mngani ungayindlela uPrince. Hayi ungaliko nje uyenze leyo nto. Wo Prince wakho nje unkosana wakho yena yena lo angimadi ke sisi mina. Mina nje ngithathela umngani wami, ngidihambele naye. Hawu uyombona mesifikile uPrince. Hayi sesiyofa ke ngaye ke lo Prince wakho lolitulo. Tobuya nakubuya Jesu naye. Hawu uyabuya. Sitobona. Hawu uzombona. Siyakhuleka bogatsheni. Oboya benyathi. Fikile kaMapholoba ingane. Amukelani umntwana. Eh wephindile. Yebo. Angathi khona abantu abakhulumayo nje lemnyango. Awukubangenisa ngizwe ukuthi bahamba ngani. Yebo. Siyanabukela nina basebukhosini. Oh my please. Hey. Hlehla ntombazana. Sikhulekile bogatsheni. Njengoba nazi siphuma ebukhosini lapho siphuma khona. Ngihamba nomntwana inkosana yenkosi uMapholoba walesi sizwe sakithi. Sithunyiwe-ke ngayo indodana yenkosi ukuthi sihambe siyifunele umakhoti owuyena yena, umakhoti ofanelekile ebukhosini ozokwazi ukuthi ngelinye ilanga abe undlunkulu wayo le ndawo. Nikhethiwe-ke nina bogatsheni, ikhona imbali esihambe sahamba sayibona phakathi kwaleli khaya. Sicela ukuthi nisamukele ngesandla esihle nina bakogatsheni. Ngiyezwa nina abantu abamnena basebukhosini eh ngalo daba enize ngalo. Yeah. Eh sanibukela ke nina bantu abakhulu. Phela nje engizokuzwa ke enkunina eh, ilokhu enize ngako ukuthi ke ngoba phela la ngizele la ziningi intombi zale khaya. Ukuthi eyona ke le mbali enikhethile iyona yiphi? Cha, siyezwa nina bakoGatsheni, singake sicele umama wekhaya asivezele izimbali zakhe ukuze sizokhetha le mbali okuyiyona ekhethekile. Eh siyabonga ke nina basebukhosini, siyabonga kumntwana. Eh imizwa okhombisa ukusiphakamisa endaweni nathi siyajabula kakhulu. Hawu eh nazi intombi zami ke eh angakhetha kuzona ke enginazo. Cha, kuzwakele bogatsheni. Eh siyathokoza eh nanokuthi anikubuki njenganenhlamba ukufika kwethu emzini wenu. Sithi sizocela isandla ngoba naku sithi abasebukhosini ukuthi singafika esikhulu kudele kanje. Siyabonga ukuthi nisamukele kahle. Siyathokoza kakhulu. Besingacela ukuthi amadodakazi asondele phambi kwenkosana ukuze inkosana izokhetha. Sumani-ke bantabami niye laphaya kumntwana ayokhetha phela lo aze ngaye nina ngibone nami. Awu sukuma suma phambili wena. Suma phambili wena ngifuna kukhetha kakhulu. Suma mntana. Mabolo zona imbali-ke zakoGatsheni esithembayo ukuthi ziphelele njengasibekwe lapha. Qala. Cha, kakusiye lo. Lo unhliziyo likhuni unomona. Suka. Khulumile inkosana. Wena wasebukhosini naye isibili. Inhliziyo yakhe imnene kanye namona inothando kepha kakusiye. Mapholo usungathatha indawo yakho Gatsheni. Kudlalwa nathi. Mapholo. Nina bakoGatsheni siyaxolisa kuthi asiyitholanga imbali esiyizele. Hawu nina basebukhosini ngiyaxolisa. Hawu kodwa kwenzekani nani la ekhaya? Ngoba ngithi phela le ntombi zami ngizele zinhle nje azinankinga. Kwenze njani kuwena kanti? Khona amagama engiwezile engingawezwa nje kahle ngawo. Nisale ngokuthula ekhaya. Ufunani? Nkosana yami, kungenzeka lokhu uyena yena umdingayo ilosa emfuleni. Mzulwini, ngabe uyawazi lo mfula ekukhulunywa ngawo? Hey, yinhle indzawo yalana. Hayi yinhle mngani uyayibona. Hayi yinhle, ayifani neyaseswatini. Hawu kanti injani yaseswazini kodwa yinhle le. Hayi futhi ivulekile nje inkulu impela. Hayi yona yinhle mbamba shemi. Yii. Ungawa sambeni. Hey nkosi yami phela ey angikwati ngcono ngobe unawe utongifundzisa. Hayi ngoba nje usakhona hayi ngizothi ukukusiza. Kepha ke hayi alingashoni ilanga gogo akathethe. Hayi asambe ngizokushiya nje leduzane. Hayi kude inkinga ke na utongipheletela akunandzaba. Hayi nankinga. Hayi bo nayi inkosana sinenhlanhla. Hawu ngiyamati. Ah, Sipho. Hawu. Sipho. Sinenhlanhla. Ngiyabonga. Ha ngiyabonga ngwane sowubuyile ngiyabonga. Yebo sengibuyile. Ngibuyele wena. Kunento sinenhlanhla engifanele ukukutshena yona. Indzaba ungakasho ukuthi yinkosana, kodwa ufihla kudzimate kube nginini. Akubalulekanga kakhulu lokho. And futhi angiboni ukuthi kuyangena phakathi kwethu sobabili. Eh kunento engifanele ukukutshena yona. Engikade ngifisa ukukutshena yona ukuthi bengakabi namandla anele ukuthi ngikutshene yona. Ngihambe lana kunento esenhlizweni yami ingehlula. Kahle kahle sinenhlanhla ngiyakuthanda. Ngifisa ukwenza inkosikazi, siphile sobabili. Inhliziyo yami igubhaza ngamandla uma ngiseduze kwakho. Phimbo lakho langithatha ngiqala ukukubona. Inhliziyo yami ayizange iyeke ukuphampa uthando lwakho lisaphaza umzimba wonke. Eqinisweni, uthando lakho ligcwele umzimba wonke wami. Ingqondo yami ayikaze iyeke ukucabanga ngawe. Kahle kahle sinenhlanhla, ngiyakuthanda. Sipho, Bongasho ngani sonke lesikhathi? Empeleni nami ngikwendile konke lokusemandleni. Ngikulingile konke lokusencondvweni. Nanyalo ngisade kutshela ukuthi bengikulenzile. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngilana ngizokulanda, ngiyakuthatha. Sizokwakha umndeni wethu sobabili. Ngempela Sipho. Ngiqinisile. Sithando sami. Hawu imbali yami wena. Hayi ke Sipho, ngisahambisa amanti ke. Eh eh eh, khohlwa amanzi. Asambe sithando. Asambe. Eh eh asambe. Hey, asambe. Khululeka sinenhlanhla ngizokuhambisela ibhakede lamanzi. Hawu ngilethelwe inkosi kuwe. Hawu yazi ngiyakubonga nkosana. Amanzi ma. Yini kwenze njani manje yangena nawe amanzi? Hayi ma, amanzi ngibuya nawo ngoba uSinenhlanhla uthathwe inkosana. Ini? Hayi mama wayevuma leyo nto. Ngeke nje yenzeke ngeke. Nkosana ngingamkhetha kanjani uSine? Kanjani ngikhona mina? Hawu ngeke nje kukwazeke. Ngeke nje kukwazi ma. Hayi bo ngeke. Hayi ngeke mntanami ngeke kwenzeke kuze kwenzeke lokho. Ngeke nje kuze kwenzeke. Mlande lo abuyezela ngizwe kahle. Ngeke nje ngizwa lento mina. Ha! Hayi. Mlande, mlande, mlande. Mlande. Eze la ngizozwa kahle. Mlande. Hayi phela ma sikwazi ukuthi simlande uSinenhlanhla ngoba manje ike ebukhosini le ake khona. Futhi nenkosana iveza ukuthi kungenzeka imizume nje ilethe amalobolo. Hayi ngiyakuzwa mntanami kodwa nje ngiyakuzwa futhi angikuzwa. Ngeke le nto nje ekhulumekayo ngizwa nokizwa. Uma ngabe ukuthi uhambelwa lapho ngaphandle komthetho engingawazi ukuthi uthathwe ubani ngiqhamuke ngimaze ukuthi emfuleni mina. Useke le manje kankosana. Ngeke nje ngeke baze bahlale kahle. Ngeke ngiyagomela. Ngeke. Lutho! Ndabezitha. Mapholo, Nkosi yami. Sesifikile ba. Ah, ndodana. Awungeke uzogijima kangaka. Senifikile na? Nkosi yami, njengoba kade sihambile nendodana yakho inkosana, bekade siyofuna umakoti. Nokho sesisule saze samthola Nkosi yami. Ndabezitha. Ake kuhleke lokho ndodana. Ake ubuye nawe umlethela kumina ngimbone ukuthi impela uzimisele uzokwazi ukuyenza le nto. Ndabezitha. Mapholoba sisambe sabuya. Sibuye naye umakoti wakakho okade ukhuluma ngaye. And ngithemba ukuthi uyabona ukuthi hayi. Hayi, ngishaye into enhle impela insizwa ziyangivuma endaweni. Ndodana, ngiyakuzwa uyangichazela kodwa manje mina ngiboni ngale ndlela okhuluma ngayo nangendlela ochaza ngayo. Lo muntu angiboni ukuthi akambethe. Akazihloniphile lo muntu wakho, ngilethela nje umuntu onqunu, angikwazi ukuthi ngimsaphi lo muntu. Kodwa-ke ngoba wena sewukhethile, uyazazi ukuthi uzimisele ngani. Ngisacela ungisize ungitshele le nto eyodwa ukuthi la ekhaya-ke siyagqoka, siyembatha, siyahlonipha, sifake igqila futhi la ekhaya. Asiyigqoki le nto egqokwe lo makoti wakho. Afunde ukuziphatha. Kodwa mfowethu, yini ngempela losilethela yona? Elanje leli hlazo elingaka osithela ngalo. Sowukhohliwe ukuthi kusebukhosini la ekhaya. Yini ngempela le? Nawe Mzulwini ndodana ngikuthembe kangaka. Uyayivuma le nto izongena emagcina le ekhaya nje. Kade sahlala nawe kodwa ungilethela le nto. Uyayivuma le nto yenzeka ngisakhona ngisaphila. Ndaba ezethu. Baba Mapholoba. Siyaxolisa Nkosi yami. Ayidli ishiyele. Ndabezitha lapho ebesiya khona bekade singalindele. Ngaleyo ndlela umakoti bekade engasilindele naye engasazi ukuthi siyeza. Simfice engalungisile lutho. Kanti futhi Ndabezitha umakoti wethu lo akalona uhlanga lwethu. Uyintombi yaseSwazini. Eh bathi amaSwati Ndabezitha. Eh Mzulwini ngiyakuzwa konke lokho okushoyo ndodana. Kodwa ke ngicela ukuthi ningisize ningitshelele yena ukuthi le nto ayenzayo ayenziwa la ekhaya. Uma ngabe kuwukuthi uzophindezela ekhaya egqoke kanje akuyona ngeke izinto engisebenza ngayo le yenzekayo. Sizeni nje ningisuselele le nto kwami akabuyele kumina esehloniphekile hhayi le nto ayiyona. Yobe Ndabezitha. Yeah. Eh nami nathi kuyinto njengokuchaza kwakhe umfowethu ukuthi kuyinto esizumile. Nathi sizumekile besingalindelwe nabo bazumekile khona koNdlovu koGatsheni. Bebengalindele impela ukuthi kungase kufike thina. Ayidli ishiyele eh Mapholoba. Ayidli ishiyele Dambuza. Eh ngethembe ngizocela udadewethu ukuthi alekelele eh osenhlizweni yami amfundise ngosiko lwale khaya. Dadewethu. Yebo bhuti. Ngicela ukuthi ungisize. Nkosikazi wami lona engimthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngicela ukuthi ungisize. Ungifundise ngosuku lwale ngosiko lwale khaya koMapholoba. Ungifundise ukuthi kuqokwa kanjani la ekhaya. Ungifundise ukuthi kwenziwa kanjani la ekhaya. Njengoba umama engasekho bekuyena abezomhola. Ngicela ukuthi aholwe wena dadewethu. Ngiyakuzwa bhuti, hayi sengiyazwisisa manje bengike ngaba nolaka ekuqaleni. Yobe mntakama, nami ngizoke ngimbulele lapha kwezami, Nkosi yami. Ngibone ukuthi ngitholani. Sipho, kodwa nje kungani nakangitshela ngakho ukuthi udalele ebukhosini? Into ebuhlungu ukuthi umuntu ozalelwe ebukhosini angithi abantu bayamhlonipha. Zonke izinto azifunayo nazidingayo uyazithola. So ugcina ethola nezinto engafanelekanga ukuthi azithole. Hayi, okay ke. Awungixoxele nje wena. Kuthiwa wazi ukuthi ngiyi-prince. Ngabe wenze njani nje awungixoxele nje kuthiwa uzo-acta kanjani? Okay. Empeleni wonke umuntu uyathanda ukuthi athandzane ne-prince. Utiva mkhulu endzaweni. Angadi mhlambe nje bengitokuthanda ukudlula lokho. Cha, kanti akunjalo. Ngiyazi ukuthi awuzobe ungathandi mina. Kepha uzokuthanda ukuthi awu inkosana, yabo? Yabona into engingayithandi ukuthi umuntu athande into engiyiyona. Ngoba lowo muntu uthanda i-prince. Uma ngingasiyo i-prince angithi wena ungaze ungithande. Ya, hhayi kona uqinisile. Kulukhuni kodwa kuphinde kube mnandi. Yazi mangizokutshela something. Ave kubukhona kube prince. Oh. Serious? Hayi. Ayikho into oyithola ngoba uyizabalazele kanzima. Kodwa yonke into uyithola kalula nje kalula nje uzithole nezinto engafanele ukuthi uzithole. That's why ngijabulile ukuhlangana nawe empilweni yami ngoba wena awungithandeli ukuthi ngiyi-prince noma awungithandelanga ukuthi ngiyi-prince. Uma ngizokutshela iqiniso mina uthando kwena ngakubona kade sihlangana okwesibili. Dawu uhlekiswa yini? Ukuthi le nto loyishoyo iyangijabulisa kanti futhi nje mina hhayi injabulo nje ngingasho ukuthi ngiyithola kuwe nje kuphela. Ayangiqinisa lawo mazwi. Ayangiqinisa azokwenza ukuthi ngiqikelele ekuthenini ngaso sonke isikhathi uyathokoza. Ngiyakuthembisa ukuthi ngiyoba injabulo yakho kuze kufike usuku lwethu lokugcina. Ngiyabonga. Wasala sami unjani? Ungiphathele nje namhlanje. Angiphethelanga lutho nje baby. Yabo nje nalo ukuthi ngile ngithi baby. Umbhedo nje lowo. Yabona? Umbhedo. Angiphathelanga lutho. Ave udlala kabi njalo. Mina ngidlale kabi. Wena nje umbhedo nje wentombazane. Ngangivele ngayibona nje lento wayesekuqaleni. Imawonto serious yini? Kona kahle kahle awungichazele ngoba ngisale ngizwa nje ngabantu ukuthi zithini kahle kahle ngale prince. Ngiyezwa nje naloko engikushoyo nami ngiyezwa ukuthi okay right kuyiqiniso. Ngicala ukuthi wena ke namhlanje ungichazeleke nje ukuthi zithini. Yima wo. Phela akekho le ndaweni akekho umuntu ongafuni nje ukushada neprince. Wonke nje amantombazane kule ndawo ayafuna ukushada neprince. Manje uthi wonke umuntu oyintombazane uyafisa ukuganela ebukhosini. So mina-ke njenganomuntu adithanana nawe ngoba manje sekufana nento eseyidlulile angifuni ukuqambela amanga. Ngizothanda ukuthi uqhubeke nayo yonke lo mbhedo wakho lo we-print yakho le yabona but-ke bangafisi ukuthi into yethu igcine seyihamba seyifinyelela la ifinyelela khona. But-ke ngiyazi-ke abantu besifazane banenkanuko engathi shuku. Into engiyaziyo ukuthi usazohamba uhambe ubone emhlabeni usasemncane yabo. Usasemncane sasabancane sobabili. Usazohamba uhambe ubone ukuthi impilo ihamba kanjani. Le nkanuko onayo ngomunye umuntu mhlawumpe naye unomunye umuntu. Uyayizwa leyo nto? So wena ngicela ukuthi ukuqhubeke nje. Nale nkanuko yakho uzohamba uhamba ukhathale kodwa ngifisa ukuthi ubuyele la kumina nami ngizobe sengimuve on. Ayi sithando sami ngiyafuna ukushadela ebukhosini kodwa phela futhi angifuni ukulahlekelwa uwena. No no no. Ngeke uze ukwazi ukulahlekelwa yimina kanjani? Uyathanda ukushadela ebukhosini? Ngiyathanda ukushadela ebukhosini kodwa lokho isifiso nje engingazi noma siyokwazi yini ukufezeka ngelinye ilanga. Kwakuhle-ke lokho ngoba isifiso nawe ungakazi ukuthi sizokwenzeka noma asizukwenzeka. Mina sala kahle. Angeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nayo yonke le nto lemfishi imfishi yakho. Awukusala ubone ukuthi wenze njani then mhlawumbe uyongithinta uma seso-right, mhlawumbe ngeke uzungithinta kodwa futhi angisiboni isidingo sokuthi ungithinte. Cabanga ukuthi nje namhlanje kuphelile ngiyagcina nami ukubona. Kodwa emva kwazo zonke izinto esedlule kuzona ungangenza nje? Bengisacela nje ungihambele nje usuke nje lapha phambi kwami ngoba ah, indaba yakho nje ibheda kakhulu ngiyakucela ngingaze ngenze into engizozisola ngayo kusasa. Sena sami ngicela ungayenzi nje lonto ngiyakucela ngicela ungayenzi ngiyakucela ngicela ungayenzi sicela siyixoxe lento mhlawumbe ingakwazi ukuthi ixazululiseke ngiyakucela ngiyakucela ngicela ungayenzi nje lonto yazi ngiyakucela ngicela usuke le emotini yami Sara Uzizwa kanjani nje sinenhlanhla emva kwayo yonke into osudlule kuyona? Hayi, yabo kona kumadima kodwa hhayi kutodlula nje. Kuzodlula. Ya, makuhambe isikhathi kutodlula. Nginawe nje Dlide hhayi kutodlula. Khululeka mina ngizohlezi ngikhona. Nami noma inini nje uma ungidinga ngikhona njengosisi wakho. Angeke nje ngikulahle. Ngiyabona impela amaZulu lawa sekuze angena sisi. Ugqoke kahle futhi nje ugqokise kwawo. Yabo umuntu ongahlangana nawe le edrobheni engangasho nje ukuthi umSwati, ngathi umZulu nje straight. Awumbamba. Ah usazobona-ke nje. Like amaZulu gqoka izidwaba, amagqila, khona into ezifakwa so. Usazozibona nje. Ezinye zazo ziyasinda-ke. Ah, hayi. Nami-ke kodwa phela uma sengithola umuntu yabo. Hayi sitokuba samthu ngiyabonga shame ngiyabonga. Uthi hayi ekugcineni nje mazwi la ngiphathe kahle. Khululeka usazobona nje wena. Ngiyabonga.